Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphusela mazibela iThonga angomhla ka-24 November. Guys, uzamile kubanele kumchazela uMbali ukuthi kwenzakalani ukuthi yena agcine esela emhlabeni ezweni labaphilayo, ngapha-ke usanele ebelekwe lamathonga. Ushilo ukuthi phela uBafo wabheka emumva ngesikhathi mina ngingcwatshwa, ngagcina-ke senginamathele kuyena. Kunalolu siko kwakumele lenziwe ukuthi ngisuswe kuyena, kodwa-ke alwenziwanga, ngagcine-ke sengihlela uNosiphela. Besilokhu esishintshana ngomzimba mina naye-ke usanele sonke lesi sikhathi. Kwenzeke lokho ukuthi-ke uMbali athukuthele kakhulu, amane athwale izandla ekhanda, ebona ukuthi shuthi sonke lesi sikhathi bekade enziwa isilima yena. Ushilo ukuthi hawu, okusho ukuthi ngesikhathi mina ngithi ngishada nawe ungafiki wena. Emva kwalapho sekudubuluke umfowethu, mina ngixabana nomndeni wami, ngiyeza kuwena ngiyakutshela ukuthi angisakufuni asihlukane. Awungincenganga nokungincenga ngoba vele ububanele wena. Wathi yebo kunjalo. Wathi hey, ungitshele webanele, kushuthi sonke lesi sikhathi wena uzenza usanele. Ngibhizi mina ngiyakhala imini nobusuku ngithi usanele ungilahlile, kanti wena sonke lesi sikhathi. Wathi nami ngifuna ukuchitha isikhathi noZama. Phela mina impilo yami ngahlithwa kabuhlungu yona isikhathi singakashayi. Bengithi ngifuna ukuqedela ibanga lami, nami ngeke ngifeze amaphupho ami noZama. Wathi mina noSanele wasibekaphi? Shuthi kahle kahle wena unenhliziyo embi. Uthatha indawo kamfowenu ngoba nakho ufuna ukufezekisa iy'dingo zakho. Mina noSanele zithi iy'dingo isasa lethu ekade siliplana. Ufuna ukuchitha isikhathi noZama pho, isikebereshe sonke pho. Wathi uyazi nawe makoti ukuthi inhliziyo kayiphakelwa. Nami bengimthanda uZama, ngimthanda ngithi uyigugu lami, ngithi sofa silahlane sinaye. Kodwa manje ngiyayisola. Wathi ayikho into oyisola yona. Uma kuthi uyayisola kumele ngabe uSanele ula eduze kwami, hhayi wena. Wamane wabona ukuthi ayikho lento. Ubanele kungcono khona amane ahambe laphaya. Wathi makoti ngiyabona ukuthi amaphaphu asaphezulu, ngcono ngimane ngihambe. Okwamanje ngikushiye uthi ukuphola kancane. Wathi lalela-ke akukho la uyakhona. Ngeke ngisakuvumela manje ukuthi uphume la uhambe uyopokela abanye abantu futhi la ngaphandle. Uyahlala wena la, hlala la. Waqeda wavala iminyango, wavala amawindi uMbali. Ebona kahle ukuthi meke waphunyuka futhi ubanele ngekaphinda alithole ithuba lokuthi abonane noSanele. Guys, ngapha-ke kontanzi. uZama bekade evuvukela ubuso, kubonakala ukuthi uNtombo bekade ekhala ubusuku bonke. Usho kahle ukuthi aningitshele vele nizohlala nithi tekela ekhaya, kungekhona noyedwa ozowenza umnyakazo ngalento eyenzakalile kumina. Anizukwenza lutho vele, nizohlala nje. Uma Mfethu wathi ngicela wehlise umoya bandla Zama. Wathi ayikho into engizoyehlisa umoya. Waze wangihlambalaza umfana, waze walohudulela phansi igama lami umfana. Waze wasimosha isidima sami. Lapho uNtanzi wathi uthi uyasondela kumduduzi uZama, wamane wathi nje umduduzi, Ntanzi wamduduzi miyeke. Wathi umduduzi, kodwa mntanami nawe mose ukukhala kakhulu, uyabona nawe ukuthi lo mfana kahle kahle ubekwenzela ufefe. Ukwenzela ifavor lo mfana ngokuthi amane nje akulahle manje ngoba lo mshado kuyacaca ukuthi ubungeke vele ube impumelelo. Wamane wathi uZama, kufanele ukhulume kanjalo wena baba omncane. Vele kade ngakubona ukuthi awumfuni uSanele wena baba omncane. Isikhuni sabuya nomkhwezeli guys. Ethi uZama phela ukucima umlilo bandla umduduzi, kwamane nje kwajikelwa yena. Guys, akupheli-ke lapho. Uphinda-ke bekade ejabule. Ubungafunga ukuthi ukhisimusi kuyena. Umane nje wathi uyazi asike sidleni, aze amnandi nanka amagwinya. Efuqa amagwinya netiye guys. Bonakala nje ukuthi ubhuti uneme ngoba uyabona ukuthi phela mekugudluka uSanele endleleni kushuthi uyena olandelayo phela ozongena enhlizweni-ke kaZama ayifudumeze. Kanti akabuzanga elangeni. uZama-ke umane nje wakuchitha kalawo magwinya lawa, wakuchitha amatiye lawa. Ipleti labheka phezulu. Wathi nibhizi niyadla niyafuqa la, indoda yami ingalalanga le ekhaya. Hayibo! Wathi uphinda manje sekumele sishiswe ngamatiye impela namagwinya ethu asithele kanje. Singcoleke manje thina ngoba-ke uSanele engalalanga le ekhaya. Wathi vele ngcolani, lambani, mangingadli muntu-ke indoda yami ingekho la. Hayibo uZama. Wathi leyo ndoda ayikuthandi nje Zama. Wathi kusho wena lokho? Mina ngikhumbuli nje uSanele ethi akangithandi mina. Manje-ke umthwalo awube sebhokweni wonke umuntu. Hambani nifuna indoda yami nilethe la. Hayibo! Umane wanikina ikhanda uNtanzi. Umduduzi yena wamane nje wakhamisa.
Hey buze iphendula uthi hayibo kanti le ngane ayidelanga yini ukuphoxeka. Hayibo guys. Umane nje wathi akukho umuntu ozoqhubeka nempilo yakhe. Wathi uphinda simbheke phi ngoba lo muntu njengoba ecashile kuchaza kona ukuthi akafune kutholakala. Wathi hayibo lo muntu laphaya kodladla ukhamise khona. Hambani nomlanda kodladla ebese nenza sure ukuthi nawushisa loya muzi kodladla nawo wonke umuntu ophakathi kona. Kahle kahle befuna kusho uMbali-ke kakhulukazi ngoba phela uyena oyimbangi yakhe enkulu. He guys, umuntu-ke akabizwa ngoba-ke umane wafika kuBanele iqothatho kontanzi engalandwanga. Ubhuti-ke ney'nwele bengathi yihliphizekile ekhanda, angazi noma bekade sefuna ukubagcwalisela ukuthi yena uBanele elinde impi la ebhodla umlilo guys. Hey, uthe mefika kontanzi akhombisa ukuthi uyindoda yena akasabi muntu. Wathi hayi ngizolanda iy'mpahla zami la. Wathi uzamalalela la akho la uya khona. Ngithi ngithini kwena? Ngithi awuyindawo. Ngithi ngithini kwena? Wathi hayibo uthi angiyindawo ngitshela wena lokho. Lalelani la nina nokontanzi. Ningalinge niy'tshela ukuthi mina ngiyanisaba, okay? Ningangisabisi mina. Ngazi amanyundululu amaningi kabi enu mina. Nangithi ngithini kunini? Ngithe ngiyahamba ngizolanda iy'mpahla zami la. Futhi mekuthi ngifuna impi ngizoyithola. Wena konje ubani uzodwa? Wezodwa. Oh uzama, okay. Okudlule endleleni yami. Hayibo. Banele guys ubiza uzama ngozodwa. Uzama ukumgcwalisela ukuthi angikwazi negama lakhe ngiselikhumbuli kahle. Kahle empilweni emvele wena awusekho. Hayibo. Hey baze bamala kabuhlungu uzama. Bamala baze bakhohlwa ngisho igama lakhe. Yey! Amadoda. Akupheli-ke lapho guys. Hambile-ke uBanele wayolanda zonke iy'mpahla zakhe. Waqeda uphuma ngomnyango. Shiya untombo ekhala eyithulisa lapha ekamereni. Yey, isililo sikaNandi. Bengathi i-radio lapha kontanzi. Bekumuncu kontanzi bengathi bazilile. Hey ubekhala uzama ekamereni eyisongile. Ethi lapho uNtanzi ubhizi. Ulalele. Udla imhlathi. Kubonakala nje kahle ukuthi lezi inyembezi zenganyaka akafuni ziwele phansi mahala. Ufuna ukushunqisa-ke manje. Ufuna ukuthi hey abulala umuntu manje. Phela iqanda lakhe leliya. Kumele liphihlike lela qanda. Bekuphihlike leli qanda kumele kube khona amanye amaqanda aphihlika amaningi. Yey guys, waze wayiletha impi koMagwaza uBanele. Akupheli-ke lapho. Hambile-ke kuMbali. Naye uBanele baqhubana bayele koMagwaza. Bafike phela kuyena uMakhumalo bezobika udaba ukuthi hayi impela singathi ubhuti wenza iphutha ngesikhathi kwenziwa lo msebenzi ukuthi phela abuyele emumva. Akabuyelanga kahle emumva. Hey, umane wathuka uMakhumalo wathi hayibo nifuna nebusuku kangaka wena Mbali yini ufunani la umithi nawe? Wathi cha. Wathi manje yini wena? Usuzucela uMbali ukuthi akuphelezele uzele ekhaya ebusuku yini? Xabene nabontanzi angithi wakhetha ontanzi wena. Umane wathi Banele khuluma iqiniso. Wathi anginasikhathi sale nto mina kusho uMakhumalo. Wathi Banele khuluma iqiniso. Wathi uthini? Umbiza ngobani lona? Wathi ma uBanele. Wathi yey akukwazi. Wathi ma mina. uMakhumalo. UMnombangi ehleli impi. Obudedele eziningi ibhakela lezi ebusweni bakhe. Yabo lezi ayibhakela guys bezikhuluma ukuthi awuhambanga ngani. Sakwenzela umsebenzi sasisalanda isangoma. Yindaba kubuye kwabuya wena. Indaba ngabuya ngoSanele. Wenzani laphaya? Usayiqili namanje, Wenza ubuqili futhi waphinda washiya umfweni ngale kwabuya wena futhi. Umva komsebenzi ongaka sesisalanda imbuzi sayihlaba. Kanti wena uzophinda ubuye uphinde uqamba amanga uthi uSanele ungeyena. Yey guys, ububona kahle silezi ayibhakela zakhuluma guys. Usemanzini. Yazi usemanzini. uBanele asazi uzokhishwa uba kulamanzi. Actually usewudakeni. Ngoba nonjinji usazothola ngale ndaba bonke umndeni bakoMagaza sebezothola onokanda bazothola ngale ndaba. Asazi uzochaza thina ubhuti. Kodwa-ke at least iqiniso seli out guys. Kodwa-ke enye into kumele bayenze kumele bahlome ngoba ontanzi bayeza nempi. So akusisona isikhathi sokuthi belwe bodwa manje. Abazama ukuthi bahlangane bebumbane ngoba impi yangampela